Ngicela ukubingelela. Nginibingelela nonke njengoba nigcwele la endlini. Igama lami nguLondiwe wakwaGumede. Ngisuka eBhamshela. Okay, kusuka eBhamshela ngizophakamisa nje itswayi sawotwa la ekhaya ngosiyami. Ave usebenza utswayi. And okunye mangabe unemoya mawungene la ekhaya, yebo noma izinto engakenzeki kuwena kodwa emathongweni kunezinto ezivelayo ozibonayo ukuthi kahle kahle impilo yami mayisuka la impilo yami iyapi la iya khona. Shem usawotwa la ekhaya uyasiza kakhulu. Ngihambe nosawoti ngifike la ngolesihlanu. Mhlawumbe sengathatha ngiza la nginayo sho ngisazi kahle hle kodwa ngisemusha kakhulu. Ngidlulela ngolesihlanu ngafike ngathenga itswayi ngagodwa nalo ngaye ekhaya. Ngafika ekhaya ngetswayi ngachela benginesibane esimhlophe ngenxa yamandla ke sibomvu bengenaso. Benginesibane esimhlophe netswayi. Ngahamba nakho izinto ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya ngafika ngahwaya egcekeni ngosawoti ngahamba ngaye endlini yangasenhla ngafike ngakhuleka. Usuku lokuqala mangilethe isibane ngosuku lokuqala isibane sami asikhanyanga sangijabulisa savele sakhihlika. Masikhihlika sakhansi inhlansi. Ngabuya ngazosho endlini enkulu atshela benginabo ukuthi asingithokozisanga ukukhanya kwesibani sami ngazi kodwa ukuthi yini. Isoko lilandelayo kwamgcibelo ngikade ngifike ngolesihlanu ngomgcibelo ngasidayisa isibani sami sakhanya nje kahle kwakuhle kwayiyonke into. Izolo ke sekuzosa kuba izolo ntambama njengabo 8 ngizwa ngikhathala emzimbeni kuba kuhlungu umzimba kufika into ukuthi ayi uzolokhu uhwayela egcekeni wena uhwaya namakamela laba kuzoze kube yini vele uthatha usawoti uhwaya ekameleni lakho ulale uhwaya ekameleni lakho la uzolala khona ingiwuza umzimba ugcilezeka umzimba amahlombe bebuhlungu bese kufika ukuthi angithi yocambalala kancane zobe ngivuka bese ithi inhliziyo moya yocambalala angeke usavuka nje ubukhathele kanje. Ngisuke lapho ngithatha itswayi ngichele endlini enkulu amakamelo ngichele ngetswayi ngiphume nalo nginqene uchela igceke lonke njengenjalo ngivele ngikhathale ngigcilazeke bese ngithatha itswayi ngishaphe kwezindlu ngisuke ngiye ekitchen. Mangifika ekitchen ngidlala ucansi ngilayitha isibani sami ngiyezwa kuvumi ngithema ngithi ngilayitha isibani nje kwanginosizo olifika ukuthi angiqhume ngihayisa angiboni lutho akakaboni lutho. Cela ukunitshela bazalwane ngakhala ngithe ngisuka ngathi ngiyebo khona ngiyakhuleka ngiyezwa kodwa kunzima. Mangithi ngiyaqalasa eduze kwami lento ngibone ngingayibonanga ngibone amaxoxo amangaka ayi2. Mangithi phansi kwebhenji lapha yakunamaxoxo awu2 ngisukuma ngithi mangisukuma wachela ngosawoti ligxume ixoxo tsip ngilandele ngosawoti ngishaye ngosawoti ligxume bese ngithi ngalendlela engene ngayo la phumani ngayo lendlela engene ngayo. Into eyinkinga abenamahlombe athe ungathi namehlo la nala ungathi namehlo angiwaqonda ilentuzana imlenze lena ihlaza cwe. Ngihambe ngiphume ngendlini enkulu ngithi wozani bafethu nizobuka nizongibukisa khona amaselesele alapha endlini. Bayithanda ke TV abantu basekhaya bavele bathi hayi sobuye sibone hamba wena hayi ngihambe ngiwashaye amanye abheke emsamo awu2 ayophuma ngomnyanga hamba. Ngiyambonga uNkulunkulu wala ekhaya ngiyambonga baba umprofeti uNdlovu amenjalo empilweni yami noma kungakalungi vele ngathonga ngilele ngithonga kunezinto eziphumayo nangempela ziphumile ngamehlo. Yabo molandela la ekhaya mina ngiprove ngani ngosawoti ebengisenamandla awu kuphela ukuthenga usawoti yasebenza ngilozela ekhaya. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela lonke endlini kaJehova. Ngafika la ngigula ngidla into engingayazi igijima wonke umzimba ngingalala ebusuku ngijuluke kuzekuse ingidla lento ngizwe ukuthi iyahamba emzimbeni ngiyilanga ngisonge ngizwe ukuthi inyoka qobo ingibe ngithi ngibikela umuntu lento vele ngiphase inhliziyo ebuhlungu vele ukuthi angikhali bengikhuluma ngayo. Bengithi ngibikela umuntu vele ngiklinye lento ingiklinye ngibe sengivele ingitholisa ngoba yonke into engiyenza yayizwa lento izwa nje nganele ngafika sengizihambile inyanga angazi ingaki ngabuya ngisho egoli lutho into ingidla nje theyisuka ke manje yayingivala imithambo ke manje bengithi ngiyakubantu kuthiwa ngiza ngivala imithambo yenhliziyweni ukuthi emva kwalokho sengiyafaka. Hayi ngoNkulunkulu ngabuka iTV ngambona ubaba la ku TV esindisa abantu.
ngamtshela umngane wami ngathi ngeke awungise lapha angisazi shuthi ngizofake manje ebusuku ungalali phezulu kwendlu konke eshayayo ishaye lento ayihambi iya ithi nje qwa bekuyafika angeke ngilale ngizojuluka kuze kuse nangaphakathi endlini konke eshaya umlozi nje egijimayo nje shaya umlozi nje ngizwe ngisho ukuthi inyoka nje qobo hayi ngingaza le ekhaya wathi uma bengakangeni ngisalindile kwakunje kwakusanda kuphela iCovid engakavula ezovula isonto elilandelayo wathi engakangeni hey yangikinya lento yathule yangiyeka ovela wangena ubaba awungasho kwathi uthi iyamuzwa hayi mase ngingena ngaphakathi ke sengoba ngangize one on one mase ngithi ngiyangena ke ngaphakathi esabuza nje ubaba sesahleli nje phansi kusofa esabuza nje ukuthi yini zengane hayi ke angikinye into ngakhala waduma indlu yonke ngaba ngibamba ke khuluma nayo lento ekhuluma nayo ibuza ke ayifundi ukukhuluma nje ingishaya nje iyangidla nje lento ngiyakhala nje kakhulu futhi ngiyakhala kakhulu hayi ubaba zabuze yini nifuna cha azifuni ukukhuluma leyilwana azifuni ukukhuluma hayi abuze nani zokwenza nizombulala noma nizomhluphekisa sasombulala hayi niyaphuma noma niphuma hayi azifuni kodwa zagcina sithi hayi siyaphuma ngaqala ngalolu langa kuzuma umehluko ke kona isakhona lento kona ngathenga ama product ale ekhaya ngawasebenzisa aphela ngiyawuza umehluko omkhulu ngoba sengiyazi nokulala kade ngingasalala hayi ngiyabonga kushula makube nani Amen. ngisuma nokubonga mina nguthembele ngamqadi eWellbe Dutch East ngisuma nokubonga ugcobo la ekhaya umthetho wami ngilethe udadewethu lo unewele linye shuthi umakhelwane wami kodwa a bit far from endlini yami kodwa ngoba singabantwana baNkulunkulu sesikhuleke ndawonye noma sinenkinga sisibe ndawonye isikhathi esiningi sifike la nodade wabo omdala sizothenga ama products ezantsi ngolunye usuku ngisazo last week sathenga usawoti sathenga amanzi usisi lo engaphilanga elele embedeni engakwazi ukuye toilet engakwazi ukuyochama enqanqwa inhlungu la eswini emaceleni kodwa kuthema ngabe beqala beyusebenzisa usawoti nosisi wakhe phakathi kwekhaya wakwazi usisi lo ukuhamba yochama uwele sesimbize ngowele ngoba babanda wonke kodwa balamani kodwa balingana wakwazi ukuthi ayochama bangitshena mase ngifikile ngibuza ukuthi manje sekunjani bathi bona hayi sithe masebenza usawoti asebenzisa namanzi uwele wakwazi ukuthi ayochama noma zikhona zona inhlungu asafana naseqaleni kodwa zona zikhona uma sithi sihlele nabo siqeda ukukhuleka ngelinye ilanga ngoba imvamisa esikhathi nje sibanda wonke ntambama sithi sengivalisa ngithi ngiyakwami athi welele embedeni athi hawu sisi yini le engathi sewindini iwindi lalivaliwe kodwa kwave kwaqhamuka into isicilikisha esincane sisindiza uyabuza uwelelo ukuthi hawu isicilikisha sisiyandiza nginasikazi nje isicilikisha ngesikhathi sisaba isicilikisha ngisathi ngiyashaya isicilikisha ngathi ngishaya sifa isicilikisha phansi waqhamuka ibhungezi elikhulu ngendlela esimanga lalo laqhamuka ndiza ngalishaya nalo ibhungezi la phansi salithatha salishisa eminyango so ngiyacela ukuthi ngibonga ugcobo la ekhaya ugcobo la Ndlovu ngemsebenzi elisasenzele yona luyamangalisa lokho esisakubonile nje ukhomba ukuthi kuyakhanya phambili ngoba namanje njoba ngimlethe lana nje usisi lo unazo zona inhlungu ezimphethe kodwa phambilini before engawusebenza usawoti engakwazi kwachama engakwazi kwakuye toilet wayekhala nenyoni embedeni ngiyalibonga ugcobo la ekhaya ngibonga umusa kaNkuluNkulu endleleni egameni likaJesu eNazaretha amen
Sanibonani endlini. Cha nami ngibengiqala ukufika ngesonto. Ngoba kade kuyinkonzo ngesonto ngifike ngiphaphatheka nami la ngiphambanela ikhaya ngoba nangumntaka mfowethu obegula. Ugula kabi esibhedlela kodwa manje ngiyabona unesilwane. Esibhedlela uyazi ukuthi bayababheka ukuthi yini kodwa bengaboni. Babona amanzi lo bempompa amanzi. Nesifo abasithola ukuthi basebesethe bangapha nangapha. Kodwa masithi mbuyiseni hayi abafuni ukumbuyisa bathi ngeke. Ngizangenza la ekhaya. Thandazo ongazifune ngiphatheni. Makuthiwa lethani izinto zabantu abagulayo mina bengathi konke eziphathwayo. Ngamane ngaphakamisa isithombe sakhe efonini. Makuthandazwa nje ngilo ngiphakamisa isithombe. Ngitshela Fort my phone nje ngimanze ngaso ukuthi nje kuyathandazwa kuyakhala ufuna ukuphuma. Ubuhlungu abamenzi ukuthi bakhipha amanzi nje kwaniwe angathi aqhamukaka. Namhlanje bamdedela ngithe mangifika ngithe ngisawoti. Ngafike ngawunika umfowabo ngathi ahambe nawe esibhedlela afike awenza ijumbana omunye ufake lapha omunye ufake emanzini azophuza ngawo amaphilisi omunye uthelela amnika ufake emanzini mayigeza uhambe nawo awusebenzanga isikhathi esingakanani ngalelo langa ahambe nalo ngumnini izolo mina bengila ngesonto yena wahamba nawo izolo ntambama abafuni kumdedela uthe mayifika ekhaya bamfonela bathi abuya zomlanda senginethemba-ke lokuthi njobe seyifikele yena nje la uzosizakala umntwana nami bekhona into ehlala ikhuphuka njalo la ekuseni ukuthi angiphalaze ngiphume indende eyiningi ukuza kwami nje akusenzeki